Sawubona Samke. Yebo, sawubona. Kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma nobaba ka-Amelo. Cha, sengiyayizwa i-voice. Ngakusiza ngani? Hawu. Wazobuza ubuhlungu. Nala ngikuhlelo lana ngoba uzosisa ade khuluma. Kunodaba nje ngifuna ukudlulisa kuwena. Lelo daba ngoba ungeke uze ulikhulume mhlampe nami face to face. Bengifisa kube kanjalo kodwa ngicabanga ukuthi iyona indlela e-right le ngenze ngayo. Okay, khuluma. Angithi uyakhumbula ngesikhathi after sibanga indaba yokuthi uyangijolela ngibambe kuma-chat akhe efonini. Yes. So ekuhambeni kwesikhathi-ke yangihlukumeza kakhulu leya nto leya. So uyazi vele ukuthi mina nawe besiphila kanjani. Ngoba ngithi sadlula nje kuleyo nto. Ngicela ungilalela. Okay. Yebo. So ngabe sengithathe isinqumo sokuthi angifuni ukuthi kube khona into e-right eyenzakala empilweni yakho. So ngabe sengivuka nje usathane nomona nje. Awuma. Uthini? Ngithi mina khona into engayenza kuwena. So mhlampe le nto leyo ayinginiki injabulo okanye nabantu ophila nabo manje. Ngiyazi vele ukuthi kunabantu abaphila nabo njengamanje vele. So khona into engayenzayo. So ukuyenza kwami le nto ngangithi ngicabanga ukuthi sisazoba right nokuthi mhlampe sisenganawo amathemba ukuthi siphinde sibonane sibuyelane. So le nto le uyangithusa yazi. No. Ngathatha le nto le mukade usesikhathini. So bengikugada ngithathe izinto zakho lezo oyisebenzisa usoyilahla. Ngicela ungilalela. Ngicela ungilalela, ngicela wehlise umoya. Hayibo. Ngicela wehlise umoya. Imake wena sonke lesikhathi ngihleli nawe nguma wengane yakhe isikhathi eside kanje. Uzokhetha ungenza into ebuhlungu kanje. Ngihlala nawe. Cha, ngicela ungilalela. Le nto ngiyenze ngoba sesixabene. Sesingekho right mina nawe. So ngase ngiyayenza le nto ngoba nakho ngikuthanda. So njengamanje ngiyabona ukuthi le nto engayenzayo iyiphutha futhi ayihleli kahle kumina. So ingakho-ke sengiphumela obala ukuthi khona into engayenzayo. So ngakulandela ngathatha izinto zakho zangaphansi mase uyilahla. So ukuze ngikuvale ukuthi ungakwazi ukujabula nomunye umuntu. Mani bathe naye. Kunjalo ngisho sesixabene egcineni ngoma wengane yakho ubungithanda njengoba uhlezi usungangenza into ebuhlungu kanje. Into ebuhlungu kanje. Ngiyakwazi lokho. Futhi ngeze ngiyixolele ngesenzo sami. Nami futhi angeke ngixolele. Inhloso yami-ke yokuthi ngikhulume ngale nto ukuthi bengifuna ukuthi usizakale sibe nendlela esokwenza ngayo ukuze sikwazi ukuyikhipha le nto lena engayenzayo kuwena. Uyazi ukuthi ukumoshela impilo yami yonke ngikhala everyday ngikhala umoya wami uphukile kanti uwo wenze le nto lembi kanje kumina. Yini le engakwenzayo ukuthi usungaze ungenze kanje nguma wengane yakho. Ingakho ngithi nami ngenze ngiyixolele futhi angilindele ukuthi nawe ungixolele njengamanje. Kodwa ngiyazi ukuthi one day maybe uyokuthola isikhala sokuthi ungixolele. So ngicela ukuthi uwehlise umoya sizame ukuthi sibe nendlela sokuthi yokuthi silungise le nto. Hey mina as long as ngizosizakala nje kodwa into ezongihlanganisa nawe kahle kahle angisayidingi. Uyafana nomuntu ongibulala engiphila. Iminyaka emingaka ungiyeka ngihlupheka ngikhala phambi kwakho ngifuna usizo. Kanti wena wenze yonke le nto le. Hayi cha umbulala ishemi ngiyakuvuma ngiyakubonga. Ngiqale usuke engakwazi ngalo. Ngiyaxolisa. Ngicela ukuthi sizame ukuyilungisa le nto ngizozama ukufonela sithole indlela sokuthi ube right. Okay, as long as ngithola indlela yokusizakala. Ngiyabonga. Sokhuluma.